Bandla lenkosi, masiguqe sithandaze. Amen. Amen. Ngiyaphinda ngiyanibingelela amaNazaretha angcwele eNkosini. Nami ngizoxoxa ngendaba kaShembe la. Indaba kaShembe nami angiyazi. Ngiye ngibone isiyenzeka nje phambi kwami bese ngibona ukuthi ukhona babamkhulu, lukhona ilanga, khona mkhunyanga izulu, khona nobaba uThingo. Bayangilekelela lo msebenzi abangishiya kuwona. Njengoba sihlangene lapha nje mzini wasemhlini, kungomusa kababamkhulu owayelwela lento, hayi ngokulwa kodwa ihlanganisa lento. Kunzima, eshawe linyazwa, hambe isikhathi, uhamba isikhathi, basebebona abamasonto ukuthi icala lento kaShembe iyakhula, base bemfaka icala, bambizela li itabazwe esithi yole yakhona abe inkonzo, bezombuza ngale nkolo yakhe, ngoba uShembe unenye into abantu bayayizela nje kona njengoba niseza namhlanje. Base bembiza-ke bezombuza ukuthi noma bembheca ngokuthi uthatha abantu babo. Amasonto ngalesikhathi ayephethwe abantu abelungu, bese kuba khona thina abantu ingcelebane zabelungu. Base bembizela ke isithole yasentabazwe, mabembiza lapha ya sebeqala ke udaba. Usithi babamkhulu, ikhomba isihlahla esasisemnyango lapho sika Gumtree, uthi lesihlahla umeya sike sawa sabola, iyobe chaza ukuthi ubuNazaretha buyophela, kodwa lesihlahla uma sike sawa saphenduka itshe. So kube sechaza ukuthi ubuNazaretha kabusaphela la namhlanje, sesemseni kababa omkhulu. Mina laba mnazaretha bangifica, kodwa ngaba novalo mhlawumbe ungifica. Uvalo mina laqedwa ukuthi safika eTeyisi. ETeyisi ngicabanga ukuthi khona la kufike kuhlolwe khona oShembe ukuthi uShembe lo. Lasebelethwa abantu ngama wheelchair. Hayi wezwe la ino basukuma abantu ubuthaphuthaphu ngathi mina nako ke ukhona uShembe la. Nayizolo futhi la khona ukuphila labo bafikayo mabethatha inhliziyo zabo beyibeka la bohamba belishilo usizi la. Abanye bayafika inhliziyo uma imthanda imvumela ukuthi aphike ukuthi angiyena uShembe mina. Fikile intombazane behlale befika engakholwa ngoba phela ungayingeni indaba kaShembe ungakholwa. Intombazane sinomazibuko la etafuleni izocela intethelelo. Wazoyibuza kaningi nje umazibuko ukuthi eyani intethelelo oyifunayo, uthi ngathuka uShembe. UShembe mufi yena lo baba lo phambi kwami. Umthukelani? Kwakusekhona ubaba wakhe abayebanga naye ngathi mina kuyena uShembe lo uShembe yilo. Lo uyagagamela esho ngithi ngiyagagamela. Ngithi mina pho ulethwe yini la ekhaya manje ungasayanga la ubona khona ukuthi inhliziyo yakho iholela khona. Uthi cha into engilethe la ekhaya angisalali. Uyafika ubaba omkhulu kimina angisalali ebusuku. Uthi ubaba omkhulu niyamazi lo muntu enimthukayo. Ngakho-ke njengoba wena hamba ebuhlini uyocela intethelelo kulowo muntu lo kuba awumazi. Mina ngibeke yena emhlabeni lo muntu. Angazi kunini sihleli nani la. Ngoba nongifica naphezulu. Phela ngaphezulu kuthiwa ene akukhulunywa into eyiningi mase kwehlulelwa lapha. Baba mkhulu uthi uvela khombe nje uyele wena kwalasha. Akhombe ngapha uyele wena. Futhi yilephu uyagijinywa. Naso sokweni iyagijinywa. Okusuka kade sebenzela sona ola lo ngula emhlabeni. Ukubona ukukhanya kodwa ulandele kumnyama. Mina ke malazathi angizini uzonishumayeza. Kepha ngizonivuselela ekholweni eninako. Entabeni isukumile intombazane. Ngathi ngiyaqalaza ngabona i-wheelchair isihamba emoyeni. Ngingazange ngiyithinte, ikhona abayithintayo abangembethe. Okuyibona abangibeke la, abangibeke khona. Ngiyacela ke nani maNazaretha ke. Nikholwe ngeqiniso. Baningi bayeza. Washo umkhulu wathi sengubasile lo mlilo. Oke ngibona ukuthi ubani owucisha. Awucisheki ke namhlanje naba bengena bazofuna yona lento le eseniyisuthi. Esenidlala ngayo. Kuthiwa iphatheni kahle lento yenu, iyifa lenu. Manje ifa lenu lokuphila kodwa nina nidlala ngayo. Bayofika labantu baniphuce. Athi nabo bona bayangena bageleza. Bagelezisa uthukela ningenisa. Hlalani ke nibambelelani ke niqinise nani. Ngathi nina nisebancane. Uthi umkhumbi kaShembe ugcwali nisebancane nizaze niphinde nibe bancane futhi. Yabona ngonyaka ozayo base siya eKhenani. Mhlawumbe labantu esihamba nabo boyibhanqeke kabili. Oyibheka into. Amakhosi awaye emasontweni. Kodwa wabheka amabiza amakhosi esontweni akona esontweni kusezulwini. Kodwa ngiyacela ke khona engikucelayo engikubona kuzoba nomthelela omubi. Ngizocela niwahloniphe amakhosi maNazaretha. Angakhali amakhosi ekhala ngani ezokhala kumina. Nami ngisuke ngazi ngizophendula ngithini. Kodwa ngiyacela ukuthi Balolibamba ulimi. Ungawuvula umlomo wazi uzothini. Uma uyindoda nje ungawuvula umlomo wazi uzothini. Uma ungazothini ungasho nokuthi sawubona uphakamisa isandla uzophakamisa isandla lo munye uyabona awazi uzothini uzothi uyakhuluma bese uyaphoxa. Ukhosabo uyajwayela ukufika kumina akhale. Angithandi ukukhalelwa. Abantu uShembe mhla ifika la ayize kubona. Manje besekhala bona ke ngizophenduka ngibe yini mina? Ngiyacela ukuthi amakhosi ahlonishwe nathi sihloniphane nje sisodwa. Bese ngibonga nje koBhombela. Khulu ilanga. Khulu inyanga yezulu. Nobaba uthi ngolamakhosazana. Ngomsebenzi omkhulu abasenzele wona kule game. Siyekhenani. Sambe kahle impela siyekhenani. Sasafika khona eKhenani. Saze sabuya futhi besasiphethe kahle besigadile. Besembethe sasazobuya safika la emzini wasebuhleni ithi bangadinwa yithina noma sibabi kodwa basifihle ngaphansi kwamaphiko abo. Nami indaba kaShemba ngiyazi. Ngingizwa umuntu ethi uphuphe mina. Ubekade ehlatshwa isibhobo othi ngafaka isandla phakathi kuyena la ihlatshwa khona isibhobo ngadonsa into ethize namhlanje useyaphila. Bese ngithi into indaba kaShemba ngiyazi. Omunye athi baba ungisindise emotweni esho ngila. Manje akekho umuntu ngisho iBhayibheli yakulibhale ngoShembe. Ngoba lokho okwenzeka ngalena singekho thina. Sila ungabhala uthini? Bayafika abaningi ukuthi uShembe uNkulunkulu. Kodwa akekho umuntu ongathi la abekwa nongoma. Into enjalo abe seSwazini, abe phesheya kuyilwane, abe sebhanoyini. Into enjalo kusukuthiwa igama lakho na uNkulunkulu. Namhlanje uyavalwa umhlangano. Kepha engikufisayo nengikucelayo kumkhulu bami nokhokho bami nobaba, ngimcelela ukuthi konke ebenikuhambela nebenikufisa baze banikhumbule banemukelise kona. Inhle into yenu maNazaretha, maNazaretha inhle kakhulu lento yenu. Yo koniwa yinina. Inhle kakhulu into yenu. Uyabona masihamba. Mina lento ngayishintsha kwakanje ekuseni ngase ngiyishintsha hata kanje ebusuku. Kodwa mathiwa siyaphuma ebusuku la. So singatsheleka ingamuntu sofuma sikhathini. Kodwa yonke indlela sokhona abantu besalalisela. Ngoba babona ubuhle bento. Futhi leya la ebuhleni ngathi inhle kakhulu. Ngibongeke ubuhle bomhlangano. Usuka lento Kenani, usuka la ebuhleni uye eKenani, uphinde usuka eKenani uzofika la ebuhleni. Ngibonga nokuyiphatha kwenu kahle. Oh, ayikho into enhle edlula ukuyiphatha kahle. Mawuyiphethe kahle nezibusiso zeyizela. Cha, fanele siwabonge namaphoyisa kahulumeni ukuba khona abe ingxenye yelelo hambo lethu. Namuhla bese sigadile. Ngoba lento inamaphoyisa khona sezulwini. Kodwa ngithi ngiyabonga wasuke izi ekhona ngeziqu zawo ezosebenza esibhekela ukuthi kuhamba kahle yini. Ngithi kuwena uNkulunkulu azababusise awakhuphulele ezikhundleni ezinye. Ngibonge futhi nabashumayeli laba abasibhekelayo. Kunabashumayeli laba abasibhekelayo. Umakhosazana nawe umama. Mina bengisabheka ke noma khona nabashumayeli ababhekile la kuthina ngoba ngisuke ngihamba phambili. Ihola lomkhumbi. Futhi lento yini maNazaretha? Ngeke uluhambe lolu hambo uma ungayithathanga inhliziyo yakho uyibeka kuShembe. Ngibonge-ke kakhulu futhi nabashumayeli labasithwalela le nto le, umphongolo wezivumelwano. Bathwele itshe laba bantu. Ngeke ulithwale lela litshe. Idwala, hayi nanetshe, idwala. Inhliziyo yakho ungayibeka ngakuShembe. Bake bangichazeke laba bantu. Bathi ngiyabaqalaza ngibafice bedansa la nezitsha la emva kwami. Ubona lento abayenzayo banothando lokuyenza isuka ngaphakathi enhliziyweni zabo. Abenzi nje ukugcina icala. Futhi alikho ibandla eliyofana lelino. Sengishonile abasebuhleni bangathwala phela nabanye. Angisho ukuthini kodwa bangathwala nabanye kodwa hayi. Ningigeze kwayimina. Ngithi ngikhathele, ngithi ngiyadlula kulabafana abafutha lezi zinto zabo bayifuthe ngivele ngivuke ngibe musha. Ngibonge namakhosi njalo. Adlala indawo enkulu kabi amakhosi kulolu hambo. Ukuyinikela noma kunzima. Noma kunjani bayinikele sabe nabo size siyofika la siya khona, size sibuye nabo size siyofika la siya khona. Ngithi inkosi izinibusise bondaba ezitha. Noma kunzima nibekezele. Ngoba ayalulula lolu hambo. Ayikahleni. Akekho noyedwa nje okangidabukele ngibona sengikhathele ngihamba lapha. Ngoba ngaze ngizwe nje ethi umuntu hayi baba ngene emotweni anisho nithule nje. Nginemoto yami, nginey'moto zami nithule nje. Ngithi-ke maNazaretha ngokuhamba lo msebenzi kaBhombela Nkosi zinibusise. Iniphe konke enikufisayo. Bese kuthi njengoba lo nyaka uqalile, ngiyacela ukuthi oshembe bawenze ube wenala kuthina. Hayi labafana laba bafutha lento. Hayi. Nize ningayiwinile into kaShembe maNazaretha. Wawuthi uyakhathala ufika kulabafana befutha. Hayi uvela uthola umfutho omusha uqale phansi. Namandla. Ube ngathi asahambe phansi siyandisa. Mina ngibona ukujuluka ngeke ngijuluke ngizula ingajuluka. Yinhle into yenu maNazaretha. Ningayoni lento. Akekho yoniphuca lento. Iyisifa senu, ifa lenu lokuphila. Bambelelani yona niqinise. Bathi abanikazi lo Nazaretha alobambelele uzibambelele nangamazinyo uma bekuyenzeka. Eseniqinisa ekhulwini. Kholwa kuyinto enhle kabi futhi ayilula ukukholwa kulula. Kholwa ukuvuma kwenhliziyo. Singakuphuqi. Nihloniphane nithandane. Iyona into enginifundisa yona sonke isikhathi ukuthi ngicela nihloniphane nithandane. Ningazenzi-ke lento enhlane nizenze ey'bhedayo. Manenze okubi nibulala igama lami. Kodwa manenze okuhle niphakamisa isithunzi somuzi waseBuhleni. Nelami igama liyaphakama. Ungifundela lapho umfundisi. Izanini ezizweni yesiye. Uzofunde le nto Roma 12 verse 9 no 10. Izanini ezizweni yesiye. Awusiyotshwa Ujwasani ile yamafu awu utawumusa suyana. Oh yeah. Soyana. Soyana. Ana soya. Ngiliphezulu suyana. Soya. Soyana. Soya. Soyana. Soya. Ana soya. Aye. Ngiliphezulu izizwe zimboni zonke. Amen. Nathi Masiya hambe siyemkhonzayo. Jehova suyana. Soya. Na soyana. Soya. Na soyana. Na soya. Na soya. Phezulu izizwe zimbili zonke. Amen. Nathi Asiya. Masithulile wayifunda baba. Roma 12 verse 9 no 10. Ba. Uthando malungabi nokuzenzisa. Uthando malungabi nakuzenzisa. Nenyanye okubi. Nenyanye okubi. Nibambelele kokudla. Nibambelele kuhle. Thandanani ngenhliziyo nangothando lobuzolana. Thandanani ngenhliziyo nangothando lobuzalwana. Ekwazisaneni nendulelelane. Ekwazisaneni nendulelane. Baba. Mana amakholwa uthando lwenu akube uthando lokuthandana lusuka ngaphakathi enhliziyweni zenu. Lungabi nokuzenzisa wenze ngathi uyamthanda kanti awumthandi. Lana nje basilana. Sizolungisa indlela zethu esihamba ngazo mhla uShembe ethatha umphefumulo. Sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Ubani uShembe basesihambele kulo mhlaba sikhumbule kwelizayo. Into efunakalayo ke maNazaretha ekhulweni ukuthandana nokuhloniphana nokubekezelelana. Kodwa nibuye ningihluphe emaNazaretha. Ningathandi ukugcotshwa. Ukugcotshwa kuyicala. Awusumgcotshwa kunento eziningi ongazenzi ukade uzenza uyidla isuthi. Uyazi ngithe ngithi ngiyazama. Ngithi ngizama ukuthi ngithi akuthi ukuhlehla kancane ukugcotshwa. Kodwa namanje basafika bazofuna ukugcotshwa. Manje sebafundisi sonke sifundisa bani? Manje sabavangeli sonke sivangela bani? Sabashumayeli sonke sizoshumayeza bani? Sishumayezana sonke singabashumayeli. Ngathi kunina sozama ukuvula ngo-2024. Nangabe 24 ningezi neheheba. Kaningitsheleni. Kanti ugcotshwa lokhu kuyadayiswa yini? Imfihlo leyo. Vele basedayiswa vele imali fanele ize kumina, imina umnikazi. Hey kungcono ukuthenga kuShembe kunokuthenga ehlathini. Ngoba uShembe ubuye akukhumbule nokuthi uye esihogweni athi awu konje lo mfana wawo nginika noma into ethize ngeke ngapha wena. Ingabe niyabona njalo ukuthi umhlaba wonke uzophelela la? Yinye into efanele niyenzeke nina phambi kwabantu. Yenzani okuhle kodwa phambi kwabantu. Nibahlangabeze ngentokozo abantu, ningabathathi noma kanjani ngoba phela nina senifake ingubo ezimhlophe mina umwelcome kahle umuntu uma ngabe ebuza. Izokhula-ke ibandla likaBhombela. Nihambe ngobuqotho nje phambi kwabantu, babone imisebenzi yenu emihle bese bejika beyibona ukuthi iyona ndlela yokuthi umuntu angaphila ngayo le. Uyaphila ngobuNazaretha, ungasebenzi. Uyaphila umuntu ngobuNazaretha. Ungifundela Matthew 5 verse 14 kuya ku-16. Ayiza ungamandla mandla yiza ungamandla yubika Samuseli Hallelujah Awizwa Awudumo Dumo Awakhulu Awulubiza Abangcwele Elingaba Awukhethiwe Awuyizwa Awudumo Dumo luduma Awakhulu Awulubiza Abangcwele Ngirinaba Akhethiwe Awubivila Emakhuleni Iniyomane Awumhlaba Awubipanga Ulela Awumizi Ingakavali Awubivila Emakhulini Niyomane Awumhlaba Ubi. Ngipanga ukungena ngiyawumenzi ngingakavali awu kanti nxa ekuvaliwe valiwe awusizi nakungena awu kanti nxa sekuvaliwe valiwe awusizi nakungena awu nanxa awuthanda thanda nanxa ungathandi. Usitholile baba, usungayisho. Baba, nina ningikukhanya kwezwe. Nina nikukhanya kwezwe. Umuzi owakhiwe entabeni ungesitheke. Umuzi owakhiwe entabeni ungesitheke. Nomuntu akasokheli isibani asibeke phansi kwesitsha. Nomuntu kasokheli isibani asibeke phansi kwesitsha. Kodwa usifaka uthini khona siyabakhanyisela bonke abasendlini. Kodwa usifaka uthini khona siyabakhanyisela bonke abasendlini. Kunjalo ukukhanya kunjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu. Njalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu. Ukuba babone imisebenzi yenu emihle. Babone imisebenzi yenu emihle. Badumise uyihlo wenu osezulwini. Badumise uyihlo osezulwini. Ba. Kuyakhanya ke la maNazaretha niyabo? Niyakhanya kwayinina. Manje labantu abafikile la ababona okuhle kunina. Ukuze basilandele. Babona ukuthi le nqwaba engaka ezelana kwenziwani la. Lana yinye into esizele la, sizolanda izibusiso. Wa iNazaretha noma angasebenza noma angasebenza. iNazaretha abaselile esabathini ngeke kusho ubani osebenza ubani ongasebenzi. Sonke sibahle. Mama Nazaretha nenza okuhle phambi kwabantu. Sengiya ngasemaphethelweni. Uma nenza okuhle phambi kwabantu. Liyaphakama igama lomuzi wasebuhleni. Nelami futhi igama liyaphakama. Elandeke nebandla. Abanikazi baleli bandla bathi ayikho into enhle lapha emhlabeni eyodlula umNazaretha. Bathi ziyophela zonke into ezisemhlabeni kosala umNazaretha kuphela. Uma sihlangene lapha ke emaNazaretha sizocenta indlela eya kwaShembe. Besikade sihamba indlela eyeKhenani inamatshe inameva. Ngize nganidabukela ngathi anibhandishini. Ngoba phela thina sisenazo lezi inyawo zakuqala, sisezinyawo ezintsha, inyawo zethu zintsha. Zithambile. Unyathela kabili kathathu bese uyabibiyela. Hambise kumuntu onempehlo. Kodwa ngiyathemba ukuthi uShembe uyosithethelela ukuthi besibhandishile. Ngoba yonke lento esiyenzayo suke siyenzela yena. Inye into efanele niyiphathe niyazi maNazaretha la kukhona khona umngcwele nokulahlwa kukhona. Umuntu nomuntu uyikhethela. Kuthiwa akungabi mhlophe ingubo esigqokile, akube mhlophe nangaphakathi enhliziyweni zethu. Singa nina-ke enijwayele ukushumayela ey'ndaweni lezi iy'timela nezinto ey'thize, ningalwi nabantu ekushumayeleni. Nibancengeni kahle abantu, inhle lento yenu. Manje manje nizobathethisa. Manje babefika kumina bafika sebengakhulumi lento ethi ikhulumi nalo muntu osuke ebathethisa kusuke ngamazi. Nina niphethe into ephelele, yazi nihlulwa yini nami nibangisa abantu nje. Ngoba akekho umuntu onalento eninayo. Asithandeke kubantu. Singabi izitha zomhlaba. Kepha thina ke ngokwethu asibe ngabathandiweyo kuNkulunkulu. Sengivala ngicela ke lo nyaka nje uqalile. Usilethele konke okuhle esikufisayo. Bese kuthi ade benezifo ziphele kulonyaka. Inkosi busise ngizwile. Sizobala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sikhulu namashumi amathathu 130. Sizocela umvangeli uKhubisa waseVumini asona lesihlabelelo inkosi imbusise. Inkosi busipha abangcwele. Sibuthene lapha aw ebusweni bakho Nkosi aw sincinda izembe lezwi lakho Silingcinde ngokugcina Asingcinda-ke izembe lezwi lakho Asilingcinde ngokugcina-ke Asitshele ke zonke izizwe umkhondo wezwi lakho ofuna Asibonge. Amen. Asibheke enkosini. uNkulunkulu wokhokho bethu. uNkulunkulu wamakhosi nezizwe zonke. Shembe ongcwele. Baba mkhosi lapha phambi kwakho zozendlala singaboni. Siyona nsuku zonke. Cela usigeze insipho engcwele yakho yasezulwini. Usithethele wonke amacala esinawo. Bese sifundisa ukukholwa. Sithengisele indlela yothanda sami ngazo. Sele singalingwa into zomhlaba eziphilayo. Iba ngumelusi ethu ukuthi lapho siphuma endleleni yakho sikhale usibuyisele. Bese wehlisela umoya wakho phezu kwethu. Usenze sibe munye njengebumbo lasimende. Usenze sihloniphane sithandane. Usiphe ibusiso sehlisele nenhlanhla. Bese siqedela ukuphofa emzini yethu. Senze singadingi singeswili. Khumbula intombi zentethelelo. Feza amaphupho azo. Bese upha amandla laba abafuna ukuvusa imizi yoyise balobole bagana. Nomakoti abangawathola abantwana emzini ubamukelise. Nabafuna imisebenzi bayithole. Bese kuthi abahweba ngemfuyo yenza imfuyo yabo izalane yande. Nabalimi yenza isivuno sabo siphindaphindeke. Nalaba sembonini yezokuthutha benze umsebenzi wabo bawuphathe ngokuhloniphana nangokholwa. Bese upha abafundi ingqondo ekhaliphile. Benze baphumelele ezifundweni zabo. Bese wenza izwe esiphila kulona libe nokuthula libuseke manje naphakade. Amen. Khahlela umshengele pheliza umphakasa ugoqelwe obungamncedwe thonga ukhanjiswa ubani odlunkulu emlindweni mlando ogagana ukuziphinda obengasokhabase okhahlela umanyandeni kaliphuthi iy'ntaba zasendulinde zayizala inothikele nangelibalelele hangulumasikodwa ubambelele uphongo lwesivumelwano nyange ephume yaphanda umamncwango obonongoma omagxuma beyibambela benjengencwancwa umntu ngohlehlenyopha engayikandlela amagwala amaphephethe qhoqhola isandla sompheke sonelimi solagcwele okudleni shulu kushiselwa kasifuba kasihlali nebhidi kungathi sinesilungulela uyabuthi uyachitha njengolwandle oflathela umlilo nelidondolozela ngentonga enzima eyawubeka impatho kwabheka izizwe Cakulwa amanzi ayiqa inkosi yakwaMpongose cothoza baliyam gejela amakhosazana uphenduka nejikijela isibusiso cha wentaba epheza lilizelisa amagqumana amathafa engobozana sinekaza mkhuba benegombo othengweni uzimele encama ngesajolo seqiniso empunja ephundula abantu bamkhohlwa usenzo ngomusa bacabanga ngeyithixwana Khuzwa abamandla ngokushalaza bengensizwa iqinela ukuyothi bemlanjeni uma uvuna esihlungu bawugqabela iyatinyela naphezu kwentaba uliphisela udusi inguqunguqa icela iyazenzela unoqotsa bemlandula bethi unyazi nentaba ikati negundane inzobe engakovi yophafu umqedi iqagele ngokwiqwala inhlangakazi iguqela imandle kwenyuke liyewela zihutulu xa mkavinjeni inkinga leyibuke yayibona Eyinkinga ibona ngeke bakhungethe udumo olubatshazwe ngamkhondo olubheke ethuthukeni sobahle senhliziyo zamabandla segoli umkhwezo sehlala emgibeni njengamacansi bese emgibeni ekuthuthukeni wasemgibeni elinda ntonga wasemgibeni gibisila wasemgibeni ekhalethu wasemgibeni ekwandeni wasemgibeni kwandaba zimnandi wasemgibeni ebuhleni bamaNazaretha ulinda wakithi ongena wasemangweni silinda myalezo buzobuya nabefundisi bathe bebuya kwavunguza umoya umanga sithike thike mlenze wenkunzi. Uyadliwa uyehlula mntanhliziyo ubende umazipho mangobe basegibisila hobela mayekethi isixege samagxala bemadodeni dukusekhulu ijuqu hlala zezwela kosidlanto da abaloko thuba esampotshe senkosi nawe sindelo ngemalinga uthulwe nje uzwile ungetshe mgcogcoma mhlambo ozibaya baya usuke kanjani esandleni sonyazi mahlabana ngakuzi impili ngesaba ukuzigagula beyithola ukhova wenkosi lapho thingweni lenkosazana umduduli kamakethe nomngani behamba bebuya bayoshona njengesiphikile eplangweni igcwala enkakeni inambuzeni ezelanga ukhona lolukasasimajola lubuye ngobhabha madlala benobheka indlovana khwela mfesikhwela dilike njengembewu umqadeli ishombo nebandla nasemaphepheni amakhosi amemfuka ngawutona enjenye yenhlwa inqontwe impiko umphunga imako zimuhozi njengeziqe embabaleni udwendwe lwesekene ngeyibunu loze lothelelana izihluthu njengojeka amanzi kwesekene ukhozi nabasethembezihle kwesekane ukhozi nohlaleleni kwesekane ukhozi nabasekuphakameni kwesekana ukhozi nabasegenyezini intaba eme yodwa intaba ehlangana phansi zehlukana phezulu igugu likaKaizer Khanyaho ngampompanga kwekabhoqo sifunde umzala kwezephephandaba uthabe khona usencinde ishunqa endenge ezingesabatha bathi unyazi lincintisana nobani ngobukhosi umhamba wodwa ongajuba ledukelene nawo kwabo umhlophe walenkosi yomhlakaza mcolo oyibusise gospel nkosi yagcotshwa kwasezulwini unoqhutshwa zinkantolo fekele inyathelo qimbi yahlatshwa ingqindo nogobela kuyena umnuko nje lithandwa zimpukane yanuka yini sindaba etshathi eshikilisa umhlengishangase benosomthiwandondo besolezwe bathethelele njengelula sigidu yesindu yesabeka mnandi nofeshe kawufani nancombo umdikadi walobabayo onjengesibhaha umhabuli uyahisha njengendacwatha inkunzi emhlandla mkhulu inohlonze ngiyakithi ebuhleni Thiyo ngobhatomu kwifulela ngamacebo okuthengisa ngamaphephandaba inkomo eshayela ubisi lwakwenza kaShembe yehlisa abedigodlile unhlanzi kaphefumuli bamuza umoya ongendaba ziyashisa zisemaphepheni semsakazweni wabingelela ngembango sengathunga sembangweni wabingelela ngamacala sengathunga semacaleni wathoshothazalwa ngenhlamba kungena senhlambeni wabingelela ngozamcolo kungena semvuleni wabingelela ngezibusiso njengomzoko ube esibusisweni bheka ifa hambe yokhothoza emndenini umcathuliso basingamasangezulu mama ongononde bantu bangaka nje banceliswa nguye Chukuluza qulule ibonkolo silokotha ufikile bohlaha ugema isihlalo ngesikhawu senkantolo umjabhisikano enhlanhla jele welanga ekubika kunabafundi ugitha lapha phuma ezijele ephuthe waphutha kothenga ehlakakazi fihle ibhathathake noxhongo kaxekele mpa kudusa kwezephephandaba inkosi ongayibuleli ingxabelela yiyo le inciciyela impandla endala umeqelwe mhlambe nokhwethu ngalo mnandi ngentokomalo Ngixhawula ngomnyama kwabe kwenu ngoba uxhawula uvukile kwabasekuphakameni nogogo esazangene emxhakweni wabafunga unyazi nangonyezi nozibusiso kazabuya yinakaza nolamaphosa ugoduke esetshethi isihlalo hlokolo seqandu sibatinyele abakhangezwe ezulwini babonga emhlabeni sifuba sinegqabho ingukuba nenenungu emlonyeni emkudle wazwathunukana uDavid Mabuza wabakhongolose obengagabenga ngqola wekhola sesenyathelani inkumbi zabantu phezu kweKenani xa sechwezisa ubuhlobo Nkosi yamakhosi. Njengoba-ke umhlangano usuvaliwe ngiyanicelela kokhokho bami ukuba senemakhaya kulilanga kulinyanga yezulu noma kuthi ngokozana uma senemakhaya bambe nani banivikele ey'ngozini ezinofika emakhaya niphephile inkosi nibusise. Uyavala umhlangano namhlanje. Ngidwa abantu bonke kusasa inkosi nibusise.